UMzimba Iqhawe lenkosi uShaka. Ibhalwe uSibahle Cebekhulu. Amalungelo okunyathelisa nokuthatha izingxenye zalencwadi angawomlobi nabanyathelisi balencwadi. Ngakho akukho zingxenye okumele zinyatheliswe ngaphandle kwemvume. Umayinga kaNombedu, ugubuzela umuntu ngejozi, umagwaza abuye nobambo, imohle ladla elinye imohlo. Izibongo zenkosi uMzimba. Umlando wesibongo nokusunguleka kubukhosi bakwaCebekhulu. Lona umlando odluliselwe izizukulwaneni ngokuxoxwa. Kungokuqala lapho sibusiseka ngokuthi umzukulwana wamakhosi akwaCebekhulu aqhamuke nenkuthalo nentshisekelo enkulu yokubaqoqe futhi abhale lo mlando ukusiza isizukulwane esikhona nalesi esisazozalwa. Esikhathini eside benginesifiso sokubona lo msebenzi. Ngihlala ngixoxa futhi ngikhuthaza izifundiswa zakithi kuba zisibhalele lo mlando ungagcini usushabalele ngoba sebehambile abadala abaningi ababewuxoxa. Ngakho-ke kube yisibusiso ukubhala kwaleli bhuku. Kuzosiza ekutheni amaCebekhulu akwazi ukulandela ulibo ngokwezindlu kuze kuyoxhuma kuleli qhawe elingukhokho wethu. Ngiyawuncoma umsebenzi owenziwe umfowethu uSibahle uthwishika kade ngabaphenduli Cebekhulu evela endlini yakwathina yona ephuma kumshayekabizo eyakhe phesheya komhlathuze esizweni sasemanzimeleni ngaphansi kwenkosi uMzimela. Umntwana uRussell Sekayezwe kaMntwana Joseph thuka kwenzeka Cebekhulu, inkosi yakwaCebekhulu. Lencwadi eqanjwe ngeqhawe lenkosi uShaka uMzimba kaGobho iwumzamo weminyaka wokuqoqa umlando satholakala futhi ushicilelwe kwenzela ukuthi izizukulwane ezizayo zikwazi ukucoshacosha emlandweni wesizwe sakwaCebekhulu. Lencwadi ikhuluma ngamaningi amaqhawe esizweni sakwaCebekhulu abanengxenye ekusungulekeni kwelesi sibongo. Singabala oNkunga, oGobeni, oSigodo nabanye abaningi. Kuyaphawuleka ukuthi njengoba iminyaka idlula, abaningi abanolwazi sebalala. Nalabo abasekhona bayancipha abanolwazi. Yikho-ke lokho kwenzeka obaluleka kuba lo mlando ubhalwe kungabe kusapholisa amaseko. Ngosizo lomlando oxoxwayo osekhona kanye nalowo obhaliwe sizamile ukuthi sihlanganise le ncwadi. Ngibonga kumntwana wakwaBhekumbanga inkosi uNsikayezwe kathuka kwenzeka ngokusekela lo msebenzi. Ngiphinde ngibonge impunga zesizwe sakwaCebekhulu nabanye ongesibo bakwaCebekhulu ngesibongo kungicobelela ngolwazi oluhlangane lwakhipha le ncwadi. Ngibonga ngosolwazi engingaxoxisana nabo abaye baphonsa itshe esivivaneni. Umlando njengoba negama lisho uyizenzakalo ezenzeka kudala esikhathini sasendulo kodwa usulandiswa izizukulwane. Ziningi izinselelo ezikhona eqoqeni umlando njengokuthi nje umlando wabansundu wawungabhalwa phansi kodwa wawudluliselwa ngokuxoxa. Njengoba indaba edluliselwa esizukulwaneni ngesizukulwane kulula ukuthi ezinye izinto zisale ngenxa yokuthi lowo belandisa ubecabanga ukuthi lowo mniningwana ubalulekile. Enye inselelo yokubamba izinto ngekhanda ukuthi ezinye izinto ziyakhohlakala. Uma kuziwe emlandweni akekho umuntu owazi konke. Uma ekhona ozishaya isuba ngokuthi wazi yonke into, umane nje usengezimithiyo. Wayengibani uMzimba? Igama likaMzimba kaGobho livela emlandweni wakwaZulu ngesikhathi kubusa iLembe inkosi uShaka. Wayengumkhuzi webutho lamawombe noma umbelebele eyiqhawe lesabekayo. Ukukhetha kwakhe kuba holelile ibutho kukhombisa ubuqhawe bakhe kanye nobuhlakani bakhe ekuhleleni impi. Kwazi sephela inkosi uShaka yayineso lokukhetha amaqhawe. Kule ncwadi asizama ukuqhakambisa ubuhle bempi, kodwa kuyiqiniso elingenakuphika ukuthi izimpi zabakhona futhi zingxenye yomlando. Ukuvelela kweqhawe esizolandisa ngalo kwakwencike ikakhulu ezimpini azilwa nokuhlabana kwakhe. Ake sicaphune kafuphi ukuthi abanye bathini ngomzimba. Izimbongi zambiza umzimba ngokuthi umsuthu wasenhla umayinga kaNombedu owayengiyintabazendeyana. Zilandisa emlandweni oxoxwayo nakhu izimpunga ezakubalula ngaye. Kwakuyiqhawe elimzimba wawugcwele uboya. Wahlabana kakhulu ezimpini zeLembe. Kuphawula inkosi uNsikayezwe kathuka kwenzeka Cebekhulu. Sonke thina lapha kwaCebekhulu singaba kaMzimba. Uyobe inkosi yokuqala kwaCebekhulu ebekwa inkosi uShaka. Induna enkulu yesizwe sakwaCebekhulu. Uzagiya kaMnukeni, kaMkhonto kaBizo kaMzimba. Kwakuyiqhawe. Wayethi mebuye empini abangulimkhonto. Kupalula uJoe kaMdabuka
kaSibaya esikhulu kaBizo kaMzimba Cebekhulu. Ukhokho wethu kwakungumzimba wadabula izincu kwaMzilikazi, umsuthu wasenhle wehle ngesilulu, Paul Nombo ngendlu kaMshaye kaBizo kaMzimba. Imizi yakwaCebekhulu empangeni iqala emzini wasegudwini, kube umuzi waseUqhobaneni, kube umuzi wasoSuthu, bese kuba umuzi wakwaBheka umbango neminye imizi. UMzimba wayezalwa yikhohlwa inkosikazi encane. Inkosikazi endala izala inkosana yakwabo uMntoyi kaGobho, uMbongi Solomuzi kaYimomotho, kaMagadladume, kaMvelo, kaBizo kaMzimba Cebekhulu. AbakwaCebekhulu baqhamuka enhlanezwe, behla ngesilulu, uManzengane kaMfohloza, kaDiliza, kaNkunga, kaShishi Cebekhulu. UMzimba kuyiqhawe lakithi lapha eMangweni, uyinzalo yamakhosi aseMangweni. Abantu bakaCebekhulu abantu bakithi asiganiselani nabo. kuPaulus Jula kaSanqotho, kaDumisa kaThinta kaCengisi kaNtshosho kaMangethe. Abantu bakaThinta amangwe okuhlanganisa nabakaCebekhulu bayihlobo zethu ngikasiganiselani nabo. Umlando wango-1905 owalandiswa uMkhehlengana, kaZulu, kaNogandaya, kaLubungu kaManxeba, kaMsunsula, kaNdlovu, kaDubula kaNcwane. Siyethemba ukuthi izulwane zikaCebekhulu zizokwazi ukwenezela kulomlando futhi zilungise lapho kunamafutha khona. Sizamile ukuthi siveze ukuthi bonke abakwaCebekhulu baqhamukaphi ngokwelamanisa izindlu zozalo emhlane walencwadi. Yonke imizi yakwaCebekhulu ikhuluma ngomzimba wadabula izincu kwaMzilikazi kaMashobane. Umzimba wayedela kubafo. Umayinga kaNombethu wayengiyinto abasendeyana, wayengumphehleya, wayenganomaqhwakazi. Lokhu kwakumzimba kaGobho, inkosi yokuqala yakwaCebekhulu. Umzimba kuyiqhawe lenkosi uShaka. Inyosi uMagolwana kaMkhathini ibongela inkosi uDingane kaSinza ngakhona yathi, "Vezi kofa abantu, ziyosala izibongo, yizona eziyosala zibadabula, yizona eziyosala zibalilela emanxiweni." Nakuba singakaze simbone umayinga kaNombethu, kodwa ibongo zakhe ziyamlilela emanxiweni aseuqhobaneni kwaSheshe empangeni. Siyethemba ukuthi umlando kule ncwadi uzosiza izizukulwane ezikaCebekhulu kuba zibone ukuthi ziqhamuka kuphi ngokwezindlu zozalo. Kwangathi lo mlando unganisiza kuba nani nibe amaqhawe emkhakheni ehlukahlukene enikuye ekuphileni. uSibahle uThishike kaDingabaphendulu, kaNombongendlu, kaMshaye kaBizo kaMzimba Cebekhulu.